Sanibonani guys, igama uNgqibeleni Bathela Masibela, ithonga ngomhla ka-24 September. Unjinji-ke guys usathukuthele udla magalane, njengoba nje kakhulukazi uMakhumalo esemtshelile lonke iqiniso ukuthi yena benoNtanzi babebhizi, kodwa babekwenza lokho besebancane besafunda isikole, emva kokuthi nje ahlangane nomuzi wamanomshiya phansi uNtanzi. Kodwa akavaze nje inhlobo-ke asithengeke leso story unjinji, uma wabona ukuthi bekade kudlalwa ngomfowabo. Uze wamtshela nanokuthi yingakho nje kwathi sekuhambe umfowethu umuzi emhlabeni ulokhu uphuma njalo wena uhambe ebusuku ubuye ungalali ekhaya. Kwathi nana ngesikhathi nje singazelele lutho lekhaya wambiza uNtanzi wammema ukuthi azizodla nathi idina. Shuthi nje nangesikhathi uNokwande ngitshela ukuthi wena kunesoka elikunikeza indandatho, konke lokho kwakusawuNtanzi. Wathi uthi uyazama ukuphika bandla uMakhumalo, hhayi impela kwacaca bha ukuthi ubanjiwe. Umonzi-ke wamane nje wahamba waya emndenini wonke, wahlala etafuleni efuna nje ukuthi uMakhumalo ayicebe phambi kukaSanele nabanye emndenini. Umane wayinqengela-ke naye uMakhumalo ngokuthi apheke amaqanda amaningi, amphakele wona-ke unjinji. Waze washo uNokwande ukuthi hhayi bo sisi, usuzama ukungiphuca umuntu yini? Wasumnikeza amaqanda amaningi kanje umyeni wami. Wathi ngaze nje impela ngikudla iy'thende ngamaqanda pho. Wamane wathi nje angiwadli amaqanda amaningi kangaka. Kusho yena phela unjinji, wathi wena tshela wonke umuntu la ekhaya ukuthi wenzeni. Wathi hhayi bo, sikhulumile nje yengwayo ngale ndaba, yindaba manje. Wasuyivusa manje wathi ngithe tshela wonke umuntu la ekhaya ukuthi wenzeni. Futhi mina ngiyabonga, angithengwanga amaqanda. Wabephuma ehamba, washiya amaqanda engalumanga ngisho isinkwa guys. Anyway, umane nje uSanele waphatheka kabi ebona uma wakhe ekhuluma ey'nqengela laphaya kunjinji, ebonakala nje njengomuntu nje manje osemncinyana kunjinji. Kube kuyena futhi nawo phela uMakhumalo okuwumuzi wakhe loya, ngoba phela uyena owayeshade ngonomuzi. Kahle kahle umuzi nje uwumfowabo kaYengwayo, ya. Hhayi ukuthi-ke manje sekumele kube ngathi uyena ogcoba u-5 laphaya kuleliya khaya. Guys, esayithini-ke ufikile-ke uYengwayo futhi kuSanele ezomtshela ukuthi ucela nje uMakhumalo angaphinda ubeke umlenze wakhe laphaya esayithini. Wathi nje ngoba uwunkosikazi oyisikhohlakala unamanga. Hayi guys, wamane kwangathi-ke uyithintele laphaya kuSanele. Uthe ungazodakwa wena, uma wami loyaya ngangena noma inini la ekhaya, aphume noma inini, ngisho kule sayithi le kufanele ukuthi umuzi wakhe. Wathi njengoba ngikutshela-ke, tshela uma wakho ukuthi angeke aphinde alibhade la. Ngizwe ukuthi ngithini, angisebenzi namaxoki mina. Hayi bo guys, umane nje wathukuthela futhi-ke uBanele, ngoba phela kade emtshela unjinji ukuthi yena kahle kahle uyena oyinhloko yakuloya muzi manje, njengoba nje ubhuti wakhe engasekho nje kuleliya khaya. So methi uMakhumalo akezi esayithini akezi. Guys, uZama-ke ufikile ezovakashela-ke uBanele wakhe. Hhayi, uBanele wamfica nje esemodini engekho right. Wambuza ukuthi kwenze njani, washo ukuthi hheyi ngikutshela wena casuke kabi, lokho kuYengwayo kufikile la kwangitshela ukuthi uma angaphinde eze la esayithini. Wathi wenze njani, wamshaya? Kubuza uZama. Wathi futhi ngabe umshayile impela? Wathi hhayi ngeke ngikwazi phela ukumshaya, kodwa le nto ayikhulume kumina ngiyithandanga. Wathi lalela-ke ngikutshele nami phela, ubaba useyazi ngathi uhambile lophaya uphinda wafika wamtshela. Wathi wathi ngiyakutshela. Wathi hhayi ngiyathemba ukuthi uthe uku-eda ney'payisi-ke ngesikhathi emtshela. Wathi hhayi bawusabi yini? Wathi ngisabe bawuphinda? Wathi hhayi uphinda kuphela ngisho ubaba. Wathi angimsabi ubaba wakho mina, ukhumbule phela mina ukuthi sengake ngafa ngaphinde ngavuka, usukhohliwe yini? Hhayi bakuthatha njenge-joke lokho bahleka. Guys, uphindile-ke unjinji uhamba uhlala nonkosikazi wakhe. Lapho ufihlele wonke umuntu ekhaya ukuthi ngampela uMakhumalo wenzeni, kodwa uloke nje efuna uMakhumalo kube uyena oyicebayo. Ushilo-ke ukuthi yabona lo muntu wesifazane, le nto engiyoyenza kusasa ngifuna ungiyeseke nkosikazi wami. Wathi yiphi yona? Wathi yabo le nkosikazi ngifuna ukumneka wonke amaqiniso akhe avele obala. Wathi hayi bo, ke ngikwazi ukukuseka mina entweni embi kangaka? Wathi unkosikazi wami wena, ngakukhophela amalobolo, wena owala ekhaya manje uzomele wenze into engikutshela yona. Hayi bo guys, kuthe kusanjalo kuMakhumalo bandla esathi yihlalele endlini, kwabe ngqongqoza umuntu thizeni. Wathi uthe ezivula isicabha, hayi bo, umuntu ovela lapha ebukhosini. Amtshela-ke ukuthi lalela-ke ma, sithi nje sikumeme kusasa uphumelele laphaya, induna iyakubiza. Wathi hayi bo, iyebiza mina? Kwathi yebo mama.
Wathi, kanjani ngoba phela mina nginacala, akukho umuntu engimshayile, akukho umuntu enginecala naye. Wathi, njengoba ngisho-ke ma kusasa uyadingakala enduneni. Wathi, angeke ngize ngikwazi ukuphumelela ngingavaze ngazise ukuthi isizathu salokho yisiphi, icala lami yiliphi. Wathi, hhayi kulungile-ke ma, ngoba uyabuza ngizokutshela. Ubekwe icala lokuphinga kahle kahle nokungayiphathi kahle. Emndenini walako uMagwaza. Yo, wamane wayefunda ivaliwe-ke uMakhomalo, wabona ukuthi lento nje inokwenza kuka Yengwayo. Hhayi, wamane waphefumulela phezulu, wabona ukuthi oho, hhayi, kwasuka-ke lokho futhi. Guys, akupheli-ke lapho. Usaqhubeka-ke u-Illuminati ngokucela phela uLethukuhle ukuthi abe umyeni wakhe omusha njengoba engasekho uNkosinathi. uLethukuhle-ke ume phansi-ke naye washo ukuthi nje cha, mina ngiyanqaba bandla, ngeke ngikwazi ukuthi ngibe umyeni wakho. Wathi, hayi bo, sihlonipha usiko lana. Wathi, ye wena musungenzi nje isiduphunga, oluhlonipha phuphi usiko ngesikhathi ufika lapha ungena ekamereni lami uzolala nami esaphila uNkosinathi. Manje usuzenze ngathi uyangifuna ngoba nakho khona usiko kumele sililandele. Hhayi-ke wamane wayedlela ukudla u-girl, kubonakala nje ukuthi uyasho ngenhliziyo ukuthi ekugcineni kodwa uzogcina la kumina. Kuthe umndeni usayikhuluma-ke le ndaba, usayikhuluma wodwa, kwabe kungena inqwaba yabantu ngomnyango bezosho phela ukuthi bazomela yena u-Illuminati, bawumndeni ka-Illuminati, bazocela nje ukuthi lesi sicelo asicelile sokungenwa, hhayi impela umndeni wonke wakuWudladla uvume ngaso. Hhayi-ke guys, ubaba uDladla-ke beloke njalo ehlisa umoya kakhulu, ngisho nje bonke ekhaya bevungama, bonke ombali bevungama ngale ndaba. Yena ubaba uDladla nje yena ehlisa umoya kakhulu engathi ayisekhonda le ndaba le. Hhayi-ke ekugcineni kushilo ukuthi umuntu-ke ozovuma ukuthi le nto iyaqhubeka noma cha, uyena uLethukuhle. Konke kulele kuyena uLethukuhle. uLethukuhle-ke ushilo futhi ngisho esenobaba wakhe bebobabili ukuthi yena uyanqaba, wazama ukumkhonvinsa kuyise, washo ukuthi kodwa mntanami, usiko lolu futhi-ke yinto umfowenu obekade engayithanda ngoba yambona nje nanokuthi umakoti lo Illuminati, hhayi wenzile amaphutha kodwa wonke umuntu alenza iphutha, kanti futhi uyambona ukuthi unesandla, uyakwazi ukupheka, uyakwazi ukunakekela. Buka nje ngisho-ke manje uyawasha, unika iwashingi. Hey guys, akaboni lo baba ukuthi lo muntu ukwenza konke lokhu nje uzama kona ukuqoqa amaphoyinti. As soon as ayithola lento ayifunayo uzoshintsha futhi aphinde futhi abahlukumeze laphaya kondla njengendlela enza ngayo ngesikhathi uNkosinathi esaphila. Guys, asazi-ke iyozala umkomoni uma kunjena, kodwa-ke sithemba ukuthi-ke ekugcineni bazombona lo mntwana ukuthi hhayi, yonke lento uyazenzisa, hhayi ngoba nakhu ekwenza ngoba kusuka enhlizweni. Aphela lapho-ke guys amazwi namhlanje, ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNgqobileni.